Kuthiwa abaningi ngesikhathi insizwa-ke yazakhela udumo ngokwakha amajongo amaningi laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana iphawula ngomshado kaKhuzani. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuzo njengamanje kubingelela uyena Mathinta Gcosi Stomzi ngiqhamela amehla akho abanye sabaqhamela imali thuwazi. Ngala kwethu ungabe usuku lakho lokuqala la cela ukuthi wenze okulungile upress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike uyilinde ividiyo ziphele bese ukhomenta ngokuyikhona ozwile ividiyo siyiphelile. Ungavele nje ukhommente ividiyo ingakapheli. Ngaphandle umusho isikhathi sakho asingene kuyona-ke ividiyo ekuyiyona ngayo mina nawe sihlangana kwi-comment section. Yazi lo mshado kaKhuzani noma ngabe muphi umuntu omlandeli kaMaskandi bekufanele lo mshado lo uvule elinye ipage elisha empilweni yanoma yimuphi nje umlandeli kaMaskandi ukuthi ukuthuka umculi umhlambalaza umbeza ngazo zonke izinto akusizi umuntu akusizi lutho. Mhlawumbe kungamlimaza umculi mentally umculi kumlimaze mentally and psychologically or even emotional. Kodwa wena mthuki ayikho into ezizuzayo ngokuhlambalaza nangokuthuka. Kunenhlamba ngifisa ukwenza isibonelo ngayo nje uKhuzani. Kunenhlamba kade inokusetshenziswa ukuthukwa yena uKhuzani ngaleyo nhlamba angizukuyisho. Ngesabela ke izingane zakhe ngoba ngibonile ukuthi seyikhulile. Lona lokho okuncane kufana kakhulu noma wakho lokho okuncane. Isiphongo nesibonde sikayise kodwa nje ubuso bukaMama. Ngoba ingane namhlanje sephatha amafoni futhi zingena ku TikTok ingane namhlanje. Noma ngabe ingane kaKhuzani ayinawo ku TikTok. Ayinawo futhi mhlawumbe uFacebook. Kodwa kuzokwenza ingane kaKhuzani mhlawumbe esikoleni noma iyadlala nje nezinye ingane bese kuba khona ingane edlala ivideo yami noma yakho lapho khona mina noma wena ngithuka uKhuzani ngimbiza ngenhlamba engisaba nokuyisho la ngithi uKhuzani ukuthi ngoba yonke lento yadishiya ukuthi uKhuzani nenhliziyo embi unomona leyo nto leyo iprovekile lapha lo yamshado lo it proved ukuthi yonke lento yadishiya ngoKhuzani amanga ngoba akekho umuntu onenhliziyo embi nonomona nonomhawu ongahanjelwa abantu abangaka. Ngeke kuze kwenzeke abantu abangaka behambela umuntu onomona nonenhliziyo angeke ngisho abaculi imbala bebecwele lapha abaculi ukukhomba ukuthi abaculi bakaMaskandi futhi ngiyafisa abaculi bakaMaskandi ngathi bengaba munye ongaboni ngasolinye nomunye bakulungise nje impela manje ngoba abaculi bakaMaskandi sebeyinto enkulu kunengxenye enkulu edlala uMaskandi umculo kaMaskandi empilweni zabantu. Kunomuntu odlala uMaskandi esuke eGoli eziyongena eNatal eyongena phakathi ePortshepstone efika elokhu edlala uMaskandi okusho ukuthi khona into uMaskandi oyenzayo. uMaskandi brings ihappiness mhlawumbe kulo muntu lo nje nayo yonke into. So just imagine ubiza uKhuzani ngenhlamba ethize kuyivideo bese leyo video ibonwe ingane yakhe. Ake ngenze isibonelo uthi wena uKhuzani Sitabane ngena nje sibone njobe eganiwe nje namhlanje nezingane ezimbili yonke le mfishi eyikhulunywa unenyoka lo muntu lona akana ntombi lona kwasha kwacima ngifuna ukusho into eningi kodwa leyo nto iproveke wrong mawusubuka le nto yabona makuthiwa udeka itafula phambi kwesithazana leyo nto besihlale siyifunda eBhayibhelini noma siyithandaza ezikoleni sasithandaza uyena wendlala isithebe sami phambi kwesithazana sikubone ngamehlo lapho uNkulunkulu ethatha isithebe somusa esendlala phambi kwezitha zikaKhuzani. Mhlawumbe nami ngesinye sazo mhlawumbe nawe ngesinye sazo kodwa ukuthuka uma ngathiwa uthuka uSminoff usuzana ngokuthuka uSminoff uma uthuka ukuthi uyaza yini oyizuzana ngokuthuka ukuthi uyaza usuzana ngokuthuka uMenzi usuzana ngokuthuka umzukulu yini oyizuzayo ukumhlambalaza ushaya umkhulungwane umkhonkothe umculi kaMaskandi wenza ivideo ukhonkotha ugxipha ugxeka umculi kaMaskandi wena utholani ngalokho yini oyizuzayo uzuza ama likes enzana ama likes empilweni yomuntu uzuza ama comments enzana ama comments empilweni yomuntu bengifisa noma ubani manje akhule mentally akhule because manje uyabona ngicabanga ukuthi bonke abantu akade bethi uKhuzani unomona uKhuzani uyilokhu besho lenhlamba ade beyisho leyanto mabeyibuka lo yamshado le yonke leyanto kusukela unqala lo yamshado loyana la abantu they felt surprised sheepish
frustrated ngoba kade bengayilindele le yanto leyana ukuthi ingenzeka. Angazi ukuthi bazithole sebeshawa induka kade bengayilindele. Ngoba wonke umuntu kade ebuza ukuthi hayi lo muntu lona abanye bethu sindaphi uyabo. Kodwa lo muntu wenza izinto zakhe secretly wazenza nangenhlonipho nangezizotha wasezoqhamukisa nje igolide phakathi komuzi wakube eMandaba uthatha igolide la kalilande khona kwamathenjwa wazolithi ze phakathi komuzi esifisela wonke umuntu owumculi kaMaskandi nomlandeli kaMaskandi ngoba ngithi bekufanele sifunde kulesi sigameko sikaKhuzani ukuthi njengoba uKhuzani esinelwe kahle kangaka umshado wendumi osekude futhi kuphela nje ngisho engqondweni zabantu nami nawe asikufisa okuhle phakathi kwamagceke okhokho bethu muhle kabi yazi mina ubaba wakwathi silapha ehlathini kwaGwala sikhandi sihliphi sikhuluma sathela phekwenyoka ngathi lenyoka uyayenze njani kodwa ngathi kwakuyimamba inuka phu sisihamba nje sihambe sigawula igxobo sikasathela pheka ngazi noma yayishawa umuntu noma kodwa yayisinuka ikhomba ukuthi sibolile. Wathi ubaba wangikhumbuza into engayizwa sengiyinazaretha ukuthi yathi inkosi yamaNazaretha entweni obheka into enhle ungayibheki into embi oyiyeka into embi ngoba ngeke kusize ngalutho. Wathi baba kodwa uyasibona isikhumba salenyoka sihle kanjani weshe sibolile ubaba wathi asibone isikhumba ukuthi sihle kanjani isikhumba sayo isikwazi wathi ungaphika ukuthi imambi yabulala njoba uyibona inhle ibolile la ngaphansi iphuza impukane ezihlahla ubaba ngikhombisa isikhumba wathi asibona ukuthi isikhumba sayo sihle kanjani. So kubalekile ukuthi entweni buka into enhle ayibuka into embi buka into enhle yabona lento enze uKhuzani umlando nje lo sekude kabi ucima ngoba ngisho awucabanga kuthiwa nanga umpumpu ubuka ivideo yami noma yakho ngithuka mina igcokami elisha ngilithuka ngenhlamba sonke yabo kwenzani kule ngane psychologically emotionally mentally kwenzani lokho enganeni wena mangase kuthiwa wena uthukwa igcokama lithuka wena liziwe ingane yakho igcokama lithuka wena ingane yakho ngeke nilimale ngoba ingane sesizobabuza nina manje mayini isitabana achaze umuntu onje ozaleke kanje awubona babu yilokho yabuza lobo buhlungu lobo hayi akasikho lokho bakusho bani hayi ngibona ivideo noma uma wayo engazama ngayo yonke indlela ukuba articulate ayichazele ingane kodwa ngeke sisuke lesithombe mayibona uyisothi ubaba isitabana mhlambe lokho kophela uyabona manje usuwenza umonakalo omngakanani wena uwedwa nje. Mina angazi mhlawumbe bakhona abathola imali ngokukhonkotha abaculi bakaMaskandi ngoba umculi kaMaskandi uyamlimaza kufana noma ngaba umthandi mayingena stage asike isidingo sokumbhuisha noma ngabe umculo wayiphika igender asike isidingo sokuthi manje umbhuishe wena noma ukhombisa ukuthi akaphume ngoba lo muntu ujobe eze stage nje uzama isinkwa sengane zakhe nesinkwa sakuba ukuthi ekhaya kuba kudliwa manje wena mawuqhamuka necriticism wenza amagesture akhombisa ugesticulate uzama manje wena with your lugubrious face ukuthi lo muntu lona akasuke lapha estage animfuni nina lo muntu uyamlimaza mina bengizothi ukuba kuya ngami instead of criticizing abaculi ake sibasupporteni manje abaculi ubonile insizwa uJumbo ebhince yazi uJumbo wathi usindiswe kamnandi uJumbo yazi uJumbo usindiswe kamnandi usindiswe lento engithandayo engicabanga ukuthi ngisho inkosi uJesu ayikhonzayo iyayithanda lento enziwe uJumbo ngoba inkosi uJesu yayidla impela ngishona nabantu abangayigezile izandla bayibuza bathi why udle nabantu abangayigezile izandla wena abanezandla engishina wathi lokho ongena ngomlomo akumngcolisa umuntu kodwa lokho enikwenzana nokuthakatha nokuhlobonga nokuphinga ikhona okungcolisa umuntu ezama ukubakhipha kulento yokubukela abanye abantu angathi uyabona kunabantu abangakholwa abanganje endlini esonto kodwa bayongena ezulwini ngiyakutshela abathandazi nje ukuthandaza ngenhliziyo zabe ezinhle bayombona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo khona incwadi kaJeremiya ethi inhliziyo yakhohlisa yonakele ubani ongayaziyo na ithi mina Jehova ngihlola inhliziyo ngize ngilinge ezibilini ngize ngiphe ilona lo njengokulotshwe kwemisebenzi yakhe. uNkulunkulu akabuka ukuthi unelunda unemali unani ubuka la inhliziyo. Kunabantu ukuthi unemali kodwa futhi unenhliziyo enhle. Yabo yini ngoba uNkulunkulu ngeke phela efake wena ngokuthi uyesontweni wena esonto kodwa ubune inhliziyo ephethe izimpethu engathetheleli.
but inkulumo yambise ekuthenini aka nani enijwayele ukushaya umkhulungwane enthuka abaculi noma ngabe ubona ifollowing uhlanganiswa ifollowing ake nikiyeke ukuthuka abaculi bakaMaskandi manje bafowethu mawungamfuni kugcine kuwe lokho hayi ukuthi uzenza ivideo noma uyokhomenta umhlambalaze epost umculi kaMaskandi wena bese uyamphoxa lapha nomunye eze kuphendule ngenhlamba yini bafowethu ufaka umuno ngaphansi kumculi kaMaskandi ethi uyaminca ukhipha ufaka emlonyeni athi uyawukhipha ufaka ehlweni ufuna kuze kwenzekeni manje angithi ake sikhulu lento kaKhuzani nje akeyikhulise noma ubani ozibiza ngomlandeli kaMaskandi